Cela ukuthi usondezela isipho usibeke ngala. Ngicela ukuthi niphendukeni dadewethu ahlale ngala, umfowethu ahlale le. Sister kwenzakalani la? Ama Inhliziyo yakho ikephi manje? Ikubani? mina ngisithandela uThulani mina hle kulo bengenzela ukuthi silale edlile siduthulani. Ngenza isilima mina. Sonke lesikhathi mina ngikunikeza imali kanti wena uyangidlala wena. Ngiyanibingelela lana ke babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo esilibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Elami igama nguStufuza dla ngamandla ezulu. Ngiyanamukela ke kuyona le show. Mfisi futhi nginikhumbuza ukuthi lapha kwimpande zama-Afrika isikhona special siqala ngomhla 16 siyoze siyophela ke ngomhla ka-26 khona ikhombo yobaba ikhona futhi nekhombo yomama. So ungaphuthuma ku-062 219 7748. Asike sizwe ukuthi why ubhuti esivakashelile la ekhaya namhlanje. Sabona kunjani? Sawubona njani mina? Ngiyaphila na? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala uvela khona. Uthulani wami lo uhlala eMayville. Akamiya? Miya yebo. Okay. Kukuphi emakhaya akho? Kuse Empangeni. Ukhulele khona? Ya ngikhulula khona khwela elokishini. Okay. Ngicela ukwazi ke kabanzi ngobudlelwane bakho nomuntu wakho. Qale nini? Nahlangana nini? Futhi beniphathele kanjani? Oh mina nomuntu wami siqale sesinonyaka nje ngiqale ngumazi 2025 last year nje. Okay. So umuntu wami ngathi ukuhlangana naye ngamthanda naye wangithanda. So igama lakho Amahle. Okay. Yeah. Manje uAmahle besithandana kahle yonke into right. So kuumuntu open nje mina. Ngitshela yonke into nangomndeni wakhe yonke into. Gcine ngibona ukuthi hayi lo muntu right for mina. Okay. Yeah. So emva kwesikhathi njengomuntu abathandanayo umuntu uye angayivali ifoni yakhe ayivule like ayibi nayo iphini. Okay. Yabo so mina naye bese abantu abathembanayo yabo angayivali ifoni mina nami ngingayivali but qale ukungisolisa mase ifoni yakhe sinamaphini. Okay. So njengoba sinephini mina sengiqala ukusola izinto eziningi and futhi mangimbuza angitshela ukuthi hayi nawe ungayifaka iphini so ifoni yakho nawe yabo nami ngisho ukuthi hayi sekukhona something eyenzakalayo. So qhubeka njalo ngimthume kolunye usuku ngithi sacela ngibambela like hlala siba u2 endlini. Ngathi athenge into ezishebo kancane yabo njengama fast food ini shisa nyama. Okay. Yeah. Shooting ngamnika emva kokuthi ngimnikele washiya iorder laphana. Meshe iorder abuye endlini, mebuye endlini mase kumele solanda iorder samsolanda iorder. Masilanda iorder sibuye silibela nasidla kube mnandi kube njalo. Shuthi manje wayishiya inamba lapha. Ngayothenga khona. La wayithenga khona. Shuthi manje sengiyabona sekukhona izinto ezihlanganayo. Sekukhona ama-call njalo angenayo njalo mangihleli naye sekhona izinto ezenzayo. Ngase ngibona lolu hlelo lolu la ekhaya la Black Life TV. Ngase ngasho ukuthi mhlawumbe nabo bangangisiza something. Okay. Yeah, ingakho ngibhalele la ukuthi angisamethembi kahle kahle. Yeah. So what if vele lento ezelela iyona vele? Uzomshiya or uzoqhubeka ngisana naye? Wazi ususa nomunye umuntu? If kuyashiyana siyashiyana ukuthi kukanjani. Njengoba mina ngimthanda nami ngazi ukuthi uyangithanda naye so ngaqhubeka naye. Wazi ususa nomunye umuntu? Kuya ngokuthi kukanjani ke siswa. Okay. Ukuthi mhlambe lo muntu bengahlosile mhlambe noma mhlambe benza ngoba mhlambe khona into nami ngayenze wrong kuyena angazi. Kodwa mina ngokubona kwami akukho engakwenza umhlume ezinhliziyo. Awazi umtholela? Hayi lutho. Naye umntwana? Asinayo kwamanje. Okwamanje. Yeah.
Uvelile kubo? Ukuvela bengakaze ngivele kodwa ngamtshengisa ukuthi ngiyathanda ukuvela kubo yabo indlela esasichazelana ngayo. Okay. So usahlanganisa amandla. Yebo ngisho nje kanjalo. Ahlangene kodwa. Noma sekuhlanganeni. Ya yela ngakhona sisi. Ayela ngakhona. Ya akuzohlangana kuyakuye kulunga. Okay, angisho yazi ukuthi umuntu if ekujolelile wamxolela amiyeke lo muntu kusangenzeka futhi kube lula kuyena uqoma omunye futhi ngoba vele wena ngithi uyixolist. Awe. Yeah, angiphiki ukuthi uyamthanda. Yes, uyamthanda vele ngiyavuma ushilo. But uyakwazi lokho ukuthi kusazoba lula kuyena aphinde azame futhi nomunye umuntu ngoba azi ukuthi uma umbamba wena uzoxola vele. Uyakwazi lokho? Kuye kuthiwa iphutha oqala iphutha wesibili mhlambe ubesadide wesithathu mhlambe hayi sekuyinhloso. Okay, kulungile. So the time kade nisahlangana wayena umuntu noma cha? Hayi wayengenaye mina ukwazi kwami. Mina ngingenaye nami. Okay, ithi ngimsondeze sikhulume naye because khona umuntu ahamba naye. Ithi ngiqala ngikhulume nabo and then ngiyothi mase ngiqedile bese ngiyakulanda ke. Ayikho inkinga sesingabonga nabo. Okay, cela ukuthi usondezele bona. Thalmana njani? Siyaphila. Ngiyaphila nami ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usakhona. Igama lami nguThabanga wakadidi Sibongo. Wakadidi. Didi. Okay, ukuphi emakhaya akho? Emakhaya wami usuka le Emzimkhulu. Mzimkhulu uyiBhaca. Yebo. Bani odidi? Odidi nombuso wabani uMandondo ovebe ongekazana edla amadoda eqini. Hey yazazi lensizwa. Cela ukwazi igama lakho nesibongo. Amahle Gumede ngishwa eNtshongweni. Emakhaya akho? Yebo. Alright, uhlangana kanjani nobhuti? Ngahlangana ukuyothenga i-chicken dust. Okay. Kwaba ukuthi afice egcwele bese ashiya inamba uzofonela ukuthi angiyilande. Oh, okay. Kwaba ukuthi hambe lesikhathi sigcina sesixoxa yabona. Nakhona ngingamnayo wagcina wangenza ukuthi ngimnaye. Hambe lesikhathi wathi ukukhuluma nami izinto kanjalo. Funa sakho ubudlelwane. Nami ngathi akho inkinga Okay. Ngalesi sikhathi bongena umuntu. Bekhona. Kwase Washo ukuthi phela lo muntu vela uhleli asebenzi mina ngenza imizamo ukuthi abasithola imali yabona sithi kanjalo. Okay, uphathe kanjani kuDidi? Hayi nawo ngiphathe kahle ubengiphi isikhathi sakhe yabona nothando. Kahle kahle bengayena nje ngazo zonke indlela. Yebo. Unesinus? Yebo. Ngiyakuzwa. Awungitshela yini oyithanda ngayo? Into engiyithanda ngaye ukuthi yabona umoya wakhe nangendlela aweza ngayo kimi ngesikhathi ngiyiphantela namerenki. Okay. Yebo. Kwawukuthi-ke nami ngiyathatheka-ke nami kwangase ngithola umuntu because nami ngangingenayo umuntu engithandana naye. Ngaleso sikhathi. Yebo. Okay. Mhlambe ke mekwenzekile nagejana niyaxoxisana ngaleyo nto leyo nidlule kahle kuyona ingaphinde yenzeke noma niyayigciba nje nizibe nithule nje kube ukuthi ishiyeka kanjalo ningayinakanga. Ngiyakwazi ukuthi yena ngikhulume naye ukuthi siyilungise kwaleso sikhathi leso. Okay. Ngiyakwazi ukukhulumisana kahle. Yebo. Alright. Mase uthola ukuthi ngelinye ilanga umbambe nje ukuthi unomuntu athandana naye. Ungakhetha ukumshiya uhlukane naye uphume kwi-relationship noma ungahlala uphinde uqhubeke uthandane naye wazi ukuthi onomunye umuntu kodwa uhlele ngelithi nami phela ngimthanda. Yebo ngingaqhubeka ngihlale because akekho omunye umuntu engithembele kuyena ngaphandle kwakhe. Okay, noma ekhona omunye ungahlala. Kuyomele senze iplan naye ukuthi benza kanjani naye because Okay. umuntu osekhona manje yimini indoda. Okay. Ngiyakuzwa. Ngicela ukwazi la mase kuthiwa uyambamba nomunye umuntu ngelinye ilanga. And ubone ukuthi abahlukaniseki labantu laba bayathandana. Ungakhetha ukumshiya noma ungahlala ukuthandana naye ngelokuthi nje nawe uyamthanda.
Mangibona ukuthi akukho engakwenza ukuthi ngibaqhelelise ngagcina kuyimina ngihlehlayo ngoba angizwani nenkulumo idrama angizwani Isixaxa kwesifoni. Okay, ngisafisa ukukhuluma nani about two. Kodwa kwamanje ngifisa ukuthi ngindlusele isipho senu. Qala bese siyaqhubeka ke ngengxoxo zethu. So ngicela niphakameni, ngibheke ngala khona ngizosilanda. Buka lapha ekhaya ngifisa ukukhumbula ukuthi lapha kwimpande zama-Afrika sikhona special esiqale ngomhla ka-16 soze sophela ngomhla ka-26. Khona ikhombo yobaba, khona ikhombo yomama uzosithola ku-062 219 7748. Ngiyacela nisondezele isipho. Ziyakhala manje. Uthando lumnandi luvutha malangabi lukitaza inhliziyo kubande kwamancane ujabule munaye kwizimpande zama-Africa Traditional Pharmacy sikwenzela izinto zabalula ukusondeza isithandwa sakho kunekhombo yomama itholakala ngo600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nezenhlanhla nogazi nenamathela nepin code ikhuphula istofu isibeke ku6 ezwe wena wedwa akubambele eduze angakuyeki kanti khona nekhombo yobaba nayo itholakala ngo600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi kanye nomvusankunzi ukhuphula ukuzethemba uqinisa idonki piri uqina umthetho endlini ezwe wena wedwa abambelele kuwe wedwa ukuze ufake iorder sibhalele ku-076 349 8631 noma ku-062 219 7748 noma usivakashele kwifamasi yethu ekshop number 87 kuQueen Street eThekwini ezimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu ukulapha kudidiyelwe ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Cela ukuthi sisondezele isipho usibeke ngala. Ngicela ukuthi niphendukeni dadewethu ahlale ngala umfowethu ahlalele. Sister kwenzakalani ndani? Cha ngizochaza. Ngicela ukuchaza. Ubani lo? Uyabona uqaba manje. Ubani lo? Awuthulane lo. Amahle ngicela ukuchaza ukuthi ubani. Ngicela ukuchaza mina kuqala, ngicela ukuchaza mina kuqala. Ubhuti ubhalele ku-show ethi ngifuna umuntu wami ngoba akasekho right. Ungichazelile ukuthi kwenzakalani kwi-relationship yenu. So isizathu ukuthi abhalele la ilesi esenzile Amahle. So ngicela umchazele ukuthi ubani. Maqobe chaza maqobe. Lo muntu nje kade ngihlesana nayo ayikho into etheni baba. Ngenza isilima mina. Cha uthi phela baba imali onayo bengenzela ukuthi sithole Isikhathi esingaka mina mina unomfana lona manje mina okay noma chicken dust wathenga ngale mali enomfana lo. Phela baba ngijayi kodwa bengenzela ukuthi uthangishaye nawe besenzela ukuthi sidle. Ufuna ungibophise maqobe ngiyakubona. Anjalo. Ngeke ngivuma umshaya phambi kwethu. Bafo wena ungidla ithendo. Ungidla ithendo. Mina ngithenga imali yami. umfoka bani? Umfoka bani? Umfoka bani? Ngithenga kuwena mina imali yami wena. Kanti ungidla ithendo man. Ngizithende. Oh niyazama kanti. Lo muntu lona ngigibela kuyena ngakuyala lapha namaqoqo wena yes Umuntu wami. siyabuya endlini. Umuntu wami lo. Kodwa hayi Umuntu wami lo. umuntu wakho Umuntu wami. bafu ukhiphene ngaka la Sathembisana no mina Maqabe. nawe cela ungiyeka bafu nawe ngiyeka bafu Sathembisana no Amahle kwenzakalani la ungitshele mina. Cha benzela Sonke lesikhathi mina ngihlele erank mina ngiphusha ibhizinisi lami mina.
awungitsheli wena ukuthi kukhona umuntu wena ungidla iy'thende ngale mali engithenga ngayo wena kanjani ngoba ibhizinisi lami leli nami Maqwabo. ibhizinisi lami indlela engiyiphilisa ngayo nami mawukuthi Uthini, lesifebe Maqwabo? lesi naso sizakwenza lezi zinto esizenzayo ubiza ngesifebe ubiza intombi yami ngesifebe intombi yami man yes umuntu wami ngimgana nomuntu umuntu wami ngimgana nomuntu umuntu wami njalo lo. ngimgana nomuntu umuntu wami lo oh wena ngoba udayisa ama-chicken dust lapha undliwa yimi lo muntu mina yini oyenzayo wathi wena? kuchazele mfowethu wathi kuchazele hayi ngoba ngasebenzi yes nazi into zami yes lama-chicken dust wakho lawo Ondoda uqaphela uma usukuma lapho ukhuluma lamagama owasho ngizowaphinda mfowethu uma uthi kumele ngiwaphinde Waphinde. umuntu wami lo nesikhathi singanalo hlala umuntu wami awusesiningi isikhathi bafungiyeka bafungiyeka ngiyacela ngicela ungiyeka sesisiningi isikhathi ngihlala nalo muntu kodwa amasha sister kwenzakalani la maqwabi Kwenzakalani? wami awena kwenzakalani Yini edala ukuthi ungene kwenye relationship ubusa kwenye? siyaphuma la mfowethu Ukuthi phela lo akwazi ukuletha imali yokudla bese sibuye silale sigadlile endlini ngenxa yokuthi akwazi uyozabe mina ngoba ngakwazi ukuthenga babe ngenzela ukuthi sikhona isilalo isidlile yabo izinto kanjalo. So uphanta ngodidi. maqwabi amahla Yaxoxa. Inhliziyo yakho ikephi manje? Ikubani? Mina ngisithandela uthulane mina kahle kahle kulo bengenzela ukuthi silale edlile sinothulane. Kahle mina ngenza isilima amandla akhe ngenza isilima mina sonke lesikhathi mina ngikunikeza imali kanti wena uyangidlala wena Wena uma ucabanga ucabanga ukuthi angiqomile ubani ungishela. ma wena mawucabanga le mali engaka engikunikeza yona wena ucabanga ukuthi manje mina ngiyisebenza kanjani Bekazi ukuthi uyisebenza ngale ndlela osebenza ngayo kodwa manje uma usungishithela kanjena ke manje uchithela bani achitheli mina lana ndoda wangangitshelanga wasekuqaleni ukuthi wena unomuntu wakho ngiphume kuwena Abe ngifuna imali nje mina ufuna imali maqwabi imali awusayitholi mina maqwabi awusayitholi imali mina awusayitholi mina imali Kuzokwenzekani kusuka manje ke phambili? mina ngicela ukuphuma kule relationship le ngiyaphuma Uyamlahla amahla. yebo ngiyamlahla kusukela namhlanje Uyamuzwa Vele uthi umuntu wami lona wanginapho wena mina ngamthola lo muntu lama-shipping dust akho ngithi ucabanga ukuthi wena amahle nawe mina yabo le nto yeni ngizoyishiya yabo njena uthi uyamshiya mina ngimshiyela wena mfowethu ngimshiyela wena shuthi mina sengimshiyile mina cause usechazile naye ukuthi akangithandi Yeah. into ebeyithanda kimi bethanda imali okay ake kulungile amahle nawe usale wedwa ngoba manje wena ungondla ngamandla enye indoda mina ungondla ngamandla enye indoda mina ngikwazi ukusupply endlini cha phela ungabuki ngalelo liso lelo bengenzela ukuthi silale sidlile thina. hayi usuzolala udlile wedwa-ke manje Gomedi, ngicela uthathe umuntu wakho usume uphume naye. aphuma noba uphuma noba Na mina ngithanda wena kahle kahle thulane. uphuma ngedwa mina ngiphuma ngedwa futhi ngiphuma ngedwa Buka lapha ekhaya niyazibonela lana ukuthi siphethe ngani silana-ke njengamanje ngenxa yey'nkinga ey'ningi. Ngiyacela lapha ekhaya ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike ushare kungenze nakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
mama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuze uthole abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.